Yebo sanibonani sithemba ukuthi niphilile nonke nathi siphilile onibingelelayo uthula sizwe kaNkabinde ngihost yenu namhlanje njengemihla ngemihla nje njengoba sihlezi sisebenza lapha ekhaya eKQ Record Studio namhlanje siqhubeka nenkonzo yephasika lapho izobe isihloko singe-Getsemane njengalokhu siyazi ukuthi kena sesifikile isikhathi sokuthi kena inkosi iyobethelwa esiphambanweni ngakho siloku nje siza kancane ukuthi nje siukhwezele lo mlilo ngiphethe umfundisi wami lana okuzoba kuyena osithatha asibeke ngezwi laseGetsemane namhlanje sibonge kakhulu usungathatha over mfundisi sibonge kakhulu siyabonga nakho ke hayi it's all yours. Hallelujah. Siyabingelela bonke ababukeli bohlelo sisemsakazweni wethu la KQ nasekutholeni nali ithuba lokuba siqhubeke nenkonzo yethu njengoba sibheke kuwamaphasika sivuselela imphefumulo ngezwi lenkosi elibekiwe ngaphakathi kwethu elingumoya ophefumulelwe nasemibhalweni ukuba ngalo sikwazi kuba nendlela ebheke khona esiphambanweni. Lapho isihloko sethu namhlanje eGetsemane ngokuka Luka chapter 22 verse 40 esefikile endaweni wathi kubo khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. iGetsemane isikhathi esinzima, isikhathi sosizi ngobumnyama obusibekela umuntu kulobunzima ekumele abhekane nabo. Kudingakala amandla angahlelwanga ngokwabantu, amandla angokomoya ongcwele azokwenza ingaphakathi lomuntu lilungele ukwembatha inhlupheko ebangelwa indlela yokukhululwa kwemiphefumulo eminingi. uJesu inkosi uthe uma esefika entabeni yeminqumo wathi kubo mabasale yena usayokhuleka. Esefikile endaweni engaba yibanga lokuphonsa itshe wawaphansi wathi, Baba, uma kungenzeka masindlule lesi sitsha, kodwa kungabi ngeyami intando kube ngeyakho intando. Then emva kwaloko wabuyela kubo wathi kubo, nisalele beningelinde nami ihora libe linye sikhuleka. Khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma kodwa inyama ibuthakathaka. Uma uphile emhlabeni unikwe i-assignment yokufulfilla intando kaNkulunkulu ukuze emva kwalohambo olihamba emhlabeni olunenhlupheko ebangelwa ukuthi unikezwe amandla okwenza intando kaNkulunkulu, bese ukwazi ukuthi ulungele ukubhekana nanoma ngabe isiphi isimo, ube namandla okunqoba, ube namandla
okukhululwa enhluphekweni. uJesu wakwazi ukubona ukuthi sekayobethelwa, wakwazi ukubona sekazobhekana nobunzima, wasinikeza ingqondo yokuqonda uma uzobhekana nobunzima umelwe ukukhuleka. Umelwe ukukhuleka. Ukhulekele lesimo esinzima obhekane naso, usikhulekele ube namandla ungakabhekani naso ngokuphelele. Uyasizwa isimo ungakafiki kuso ukuthi nasi isimo. Umkhuleko ungamandla okukulungisela ukuthwala isimo uze ukwazi ukusinqoba isimo. Lapha emakhaya esiphila kuwo, ikhaya nekhaya linesimo. Impilo nempilo inesimo. Noma ngabe kusemsebenzini, noma ngabe uyahamba endleleni ngemoto, noma uhamba ngeinyawo, noma ngabe usekhaya uyaphila nomndeni, kunezimo esiphila ngaphansi kwazo. Ogama lazo ezibizwa ngokuthi iGetsemane. Eyidinga ukuthi sikhuleke. Lithi izwi lenkosi, uma ukhuleka kumele ungene ekamerweni lakho uvala umnyango, bese uyazwakalisa umkhuleko wakho kuNkulunkulu obone kusithekeni. NoNkulunkulu obone kusithekeni uzokuvuza ekukhanyeni. Sidinga uNkulunkulu ophilayo ezimeni ezinzima esiphila ngaphansi kwazo, emhlabeni, emakhaya, emisebenzini, endleleni esihamba kuzo. Sidinga amandla angokomoya ongcwele awokusikhulula ezimeni singakandluli kuzo, sibe sesinamandla okukhululwa kuzo. Lamandla siwathola emkhulekweni. Ukhulekile zaze ithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi awele emhlabathini. Kwaze kwehla ingelosi yamqinisa. Ngalesikhathi ukhuleka ngamandla, ukhuleka ngaphansi kwesimo, ukhuleka ebunzimeni, uNkulunkulu ongumoya ophilayo unamandla okuqinisa. Kulenhlupheko yalesimo ubhekane nesimo, ungaze uthathe ezakhe inqumo ezizokwenza ukuthi uyisole ngalokho kwenzile, ungeke usaba namandla okuphuma kukho. Umuntu ongakhuleki akabi namandla okunqoba izimo. Umuntu ongakhuleki uyahluleka ezimeni. Umkhuleko awudingeki ngesikhathi lapho khona sesisebandleni nje, noma umkhuleko awudingeki ngalesikhathi lesekunzima impela. Udingeka ngezikhathi zonke, ngoba uma sisaphila emhlabeni siphila eGetsemane. Ukuthokoza kwethu njengabangcwele, njengabazalwane, njengabathandiweyo bakaNkulunkulu, usentandweni kaNkulunkulu. Ukuthokoza kwethu akukho ezintweni zasemhlabeni. Into zasemhlabeni ziyayidukisa indlela yeqiniso, zisijabulise ngobumnandi obungahlali, kodwa obenza inhlupheko ezosikhalisa sife ngayo ngoba singenawo amandla okubhekana nayo. Sidinga ukuba sikhuleke. Uthi umpostoli ogqamile ezwini lenkosi, khulekani noma ngabe kunini. Pray without ceasing. Khuleka noma kuyisikhathi, khuleka noma ngasiyisikhathi. Ukukhuleka simelwe ukuhlala kukho, ngoba sikwazi sizobhekana nakukusasa. Kusinikeza amandla okundlula ezimeni ezinzima.
Izimo ezinzima zenziwa umoya emkhathini. Zehlele kubo bonke abaphilayo emhlabeni. Ukuze bangabi namandla okuvuka nokuma ukuze bakhona ukuhamba ngendlela efanele. Abantu abaningi badukiswa imimoya ngoba kungekho abantu abakhulekayo. Abanye abantwana bethu bangena ezidakamizweni, bangena emajele. Abanye abakhona ukuthola imisebenzi. Abanye abanayo ingqondo enhle yokwenza izinto ngendlela efanele. Ngoba kunabantu abangavuma ukukhulekela abanye abantu, kodwa bafuna ukukhuluma ngezimo zabanye abantu ngathi labantu bayahluleka, kanti benziwa yibo ukuthi bahluleke ngokungayithathi indawo yokwenzela amandla nabanye ukuthi bakhona ukuma, bakhona nokunqoba izimo bangazi bayinqobe kanjani. Ngamandla omkhuleko asemfihlakalweni enza kubonakala ekukhanyeni ukunqoba ebantwini abangenawo amandla. Siyadinga ukuthi umkhuleko kube impilo yethu, kube ingxenye yempilo uma sithi siyakholwa. Lokho futhi singakhulumi, kodwa imisebenzi yakho izokhuluma ngaloko esikwenzayo ekusithekeni. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yebo, sibonge kakhulu. Intshumayelo enamandla kakhulu. Ubhuti wethu namhlanje okhona osiphethele izwi, ongumfundisi wosuku. Sibonga kakhulu umfundisi wethu. Sethemba ukuthi ukuvuseleleka kukhona kuwo wonke umuntu okhona olindele ukuthi kena abungaze kanye nathi ukuvuka kwenkosi, ukufa kwayo kanye nokuvuka kwayo. Sithemba ukuthi wonke umuntu kulungele lokho. Ngaphambi kokuthi singene ekujuleni sesisemaphakathini, sizothanda ukuthi kena ngicele umfundisi wethu ukuthi kena asikhulekele ngoba kuza lezi khathi abantu bazobe behamba besuke endaweni ezithile baye endaweni ezithile. Sikhulekele kona ukuthi kena izingozi mazivaleke ngamandla yegazi lika Jesu Krestu. Abantu baphephe kanjalo nabazobe benomoya ukuyijabulisa baphephe ngayo yonke indlela. Sizocela nje ukuthi sithathe leli thuba leli siwundlulise lo mkhuleko ngoba ngicabanga ukuthi kena ubaluleke kakhulu. Singaqala sikhuleke. Amen. Ngegama lenkosi uJesu Krestu, igama enamandla, igama elivusa abafileyo, igama elenza indlela yokusindiswa komphefumulo ekubhujisweni. Siyasondela kuwe nini mandla onke, ungongcwele. Siyasondela kuwe nabantwana babantu inyama yonke ekhona emhlabeni ngalesi sikhathi. Igazi lachitheka kungenxa yezono zethu, kungengezethu zodwa, nezezwe lonke, nezomhlaba wonke. uNkulunkulu ophilayo, bonke abantwana babantu mangabikho noyedwa ozohlupheka, anqotshwe inhlupheko ngentando yesitha. Mangabikho noyedwa umntwana wakho ozovelelwa ingozi, ngoba isitha sibonakalisa amaqebo aso awokudukisa iqinise ebantwini, kube ngazathi abantu babulawa ukuthi kunani kunezingozi, kanti isitha naso sinama-duties kule ikhathi zokujabula, ikhathi zokudumisa uNkulunkulu ophilayo ngomsebenzi asenzela wona ngoKristu Jesu owazinikela beyinhlawulo. Siyacela kuwe baba wethu onamandla, kulama Easter makugobhoze imifula yamanzi aphilayo, bonke bacwiliswe kuwo, bonke
bavikeleke kuwo nohambayo uthezwini lakho uyathokoza nangabafayo uma bafela kuwe ngegama lenkosi uJesu Krestu makwenzeke intando yakho amen amen. Yebo, sibonga kakhulu njengoba ubeseshile umfundisi uma echaza ngokubaleka kokukhuleka njengaloku uJesu wayekhuluma nabafundi bakhe ukuthi kena mabakhuleke ukuze bangangeni ezilingweni. Ukukhuleka kubalulekile, ukukhuleka kufana namanzi kuthina. Uma ngabe inhlanzi ihlele emanzini ayikwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Nathi inature yethu isemkhulekweni. Yize kunzima ukukhuleka ngenxa yezimo, ngenxa yezilingo esibhekana nazo, ngenxa yama-guilt esiba nawo ngezono esiyithola singena kuzona. Kodwa-ke uJesu uthi kena kumele sihlale sikhuleka ngaso sonke isikhathi, ebuhleni nasebubeni, ebunzimeni noma kulula, kuyisikhathi noma kungesona isikhathi, ngoba kuyimpilo yethu, kuyinature yethu njengamaKristu. Sibonga kakhulu. Ngibonge nethuba anginikeze lona umfundisi ukuthi ngithi ukuthi fahla. Ngizocela ukuthi ngimuthi athi ukuthi thatha over ukuthi kena azokwazi ukuthi kena afake eyokugoqa inkulumo njena nivuseleleke nibe nosuku oluhle. Amen. Amen. Siyabonga umphathi wethu, umphathi ohlelo kulo futhi nanti ithuba lokuba siphinde futhi sibuyele emandleni angokwezwi likaNkulunkulu. Lapha kuLuke chapter number 22 verse 46 wathi kubo, nilaleleni na, vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Sicela nje uku-underline legama nilaleleni na. Hallelujah. Iminako yakuleli lizwe iyalalisana emoyeni. Umuntu ngeminako yakuleli lizwe wenziwa abe bujundu, abe buthundu lapha emicabangweni, bese kwehla umoya wokuqindezela umphefumulo, angakhuthaleli ukwenza izwi leqiniso elivela ngomoya wakhe phambi kaNkulunkulu ukuze abe namandla okubhekana nesimo. Izimo zinzima kakhulu, akakho noyedwa onamandla ukuthi amelane nezimo, akakho owaziyo ukuthi uyobhekana nani kusasa. Kodwa uNkulunkulu ubhekile ikusasa lethu ngoba wazi ngaphambili. Nilaleleni na. Isikhathi sokuvuka emphefumulweni, isikhathi sokuthi ngokudla umoya oyizwi likaNkulunkulu ophefumulelwe ezwini wenze indlela yokuletha umkhuleko okuyiwona phambi kaNkulunkulu. NoNkulunkulu alethe ingelosi yokusicinisa kulesitsha ekumele sindlule. Kithina sonke umuntu nomuntu kunesitsha ekumele asiphuze senhlupheko. Ngeke uthole umqhele embusweni kaNkulunkulu ungazange uvume ukuphuza isitsha senhlupheko. Kodwa ngokwentando kaNkulunkulu siyaphuziswa isitsha senhlupheko. Uma sikwazile ukunqoba lesitsha senhlupheko, then sinomqhele. Bese kuthiwa kuyobongwa namaqhawe. Alikho iqhawe ngaphandle, alikho iqhawe ngokwenza izinto. Iqhawe umoya ongcwele ngaphakathi emntwini onamandla okunqobela umuntu izimo. Nilaleleni na. Eqinisweni asilelanga, silalise umoya ongcwele. Silalise umoya onamandla, onamasu. Silalise umoya owazi ngaphambili
onemfundiso kaNkulunkulu ophilayo ngoKrestu Jesu. Siyamlalisa uma singakhuleli. Siyamlalisa uma singayifundi imibhalo ephefumulelwe ukuze sibe namandla okuletha umbiko ofanele phambi kaNkulunkulu. Lesi isikhathi sokugcina izwi likaNkulunkulu ukuze sibe namandla okwahlukanisa omoya. Sihambe ngomoya wentando, yenhlupheko, yamandla okunqoba ukuze siyothola imiqhele yethu. Sidinga ukuba sivuse umoya weqiniso. Siphile kulo iqiniso, sife emangeni. Singenzi lutho ngombaba, singenzi lutho ngokubonakala, singenzi lutho ngokufuna udumo, singenzi lutho ngokuzifunela indawo emhlabeni ngelinye ilanga ozondlula, kodwa kungathi senza kuNkulunkulu ukuze egcineni sibe namandla okuthi sithole isabelo sefa lokuphila okungunaphakade. Simlaliseleni umoya ongcwele. Manje isikhathi esinzima kangangokuba imithetho izoshintsha, shintshe yonke into. Ibhekane nomuntu ngqo. Uma umuntu engayilungele impi, izomthatha imithetho, imkhothamise phambi kwezithombe, athandaze kubo uNkulunkulu, kodwa abe anoNkulunkulu ophilayo. Ngoba esabela impilo yakhe ngalokho kuzomehlakalela okumele kumenzele indawo emaphakadeni. Umuntu nomuntu unesitshe kumele asiphuze la emhlabeni. La emhlabeni asikho ekhaya, asinalo ikhaya. La emhlabeni sizihambi, sivakashile. Umuntu nomuntu uphathisiwe ikhuba. Umuntu nomuntu unespade sakhe. Umuntu nomuntu unefork yakhe ekumele azenzele ngayo ngokwentando kaNkulunkulu, ubudlelwane noNkulunkulu ukuze egcineni kwalo hambo umuntu akwazi ukuba noNkulunkulu endaweni yokuphumula. Iminako yasemhlabeni iyamlalisa umoya ongcwele. Ukuthanda izwe nezinto ezikulo ziyamlalisa umoya ongcwele. Singakhonza kanjani amakhosi amabili? Ngoba sobambelela kwenye kakhulu, siphinde futhi sidelele enye futhi. Uma uJehova Sebawoni enguNkulunkulu, uma uKrestu Jesu eyinkosi, masikhonzeni yena ngomoya nangeqiniso. Masimkhonzeni ngoba ngelinye ilanga liyocima ilanga. Ngelinye ilanga konke kuyomiswa. Ngelinye ilanga konke kuyokuma. Yilo nalowo amukeliswe umvuzo njengesenzo sakhe asenzile saphila emhlabeni. Noma kubi noma kuhle umuntu amukela umvuzo. Nabo bonke abangalotshwanga encwadini yewundlu, encwadini yokuphila, encwadini yegazi elachitheka, elotshwe ngenhlupheko yomuntu ovumela ingqondo yakhe ithunjwe yizwe elingokomoya ukuze lenzele umphefumulo indawo kuNkulunkulu ngokuhlala kwalo izwi kuwo umphefumulo nenhliziyo ihlanzeke, ivuleke amehlo okubona uNkulunkulu makenza umsebenzi ngomphefumulo onezwi ukuze egcineni lelizwi lenze amandla emphefumulweni awokuphelelisa nawokufezekisa icebo likaNkulunkulu ngoKrestu Jesu ophilisa thina entandweni ukuze egcineni sikwazi ukuthi sithole ireward. Lezi nabo yala emhlabeni nezinto ezinhle zala emhlabeni zesikhashanyana zenza ukuthi sisabe nezinhlupheko. Siphile ngathi lana siseparadise, kanti lana sisemsebenzini. Lemphefumulo yethu ama-overall angokomoya. Ngaphakathi kudingeka umoya ongcwele onamandla okubhekana nokufa, aphinda kunqoba ukufa, aphinde futhi avulele nabafileyo umnyango wokuphuma ekufeni, baphinde babe namandla okuphila. Umoya ongcwele unamandla okwenza konke ngabantu abamlalelayo. Simlaliseleni
isikhathi sokuthi avuke. Makusathiwa kunamuhla sisavula amehlo enyameni sibuka ilanga, sithola ithuba lokuba sinamathele, sibuyisane, sibe namandla okuhlala kuye, sigxile ekukholweni, sibe namandla okwenza lokho okuthokozisayo nokuthandekayo. Noma isimo sivuma noma isimo singavumi, siyamdinga uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Sidinga ukuthi impilo yokukhuleka kube impilo yethu, kube impilo yamandla. Umkhuleko isithembiso somkhuleko. Mawukhuleka uba namandla okuma phambi kwezimo. Angeke ube namandla okuma phambi kwezimo mawungakhuleki. Umkhuleko okuyiwo umphefumulo okhuluma iqiniso. Mangihlulekile ngiyavuma ngihlulekile. Mangenzanga kahle ngiyavuma. Amandla enza ukwenza la ngenzanga kahle khona, amandla enza ukwenza umkhuleko kube khona la kungekho khona, ukuze la ngime khona kube namandla mina enginganawo enziwe ukuvuma kwami, ukuhluleka kwami kuba namandla okwenza lokho okungenzeki, ukuze uNkulunkulu ugqwaliseke legama elithi okungenzeki ebantwini kuNkulunkulu kungenzeka. Umkhuleko ungamandla ethu. Akukho okunye sikutholayo emkhulekweni ngaphandle kwamandla. Ungamandla ethu. Kwakhuleka inkosi, kwakhuleka uNkulunkulu ebantwini. Nathi sidinga ukukhuleka. Hayi ngoba sekunezimo ezinzima, hayi ngoba sekunjenje, hayi ngoba sesifuna imisebenzi, hayi ngoba sesifuna kuhambe kahle. Ukukhuleka sidinga ukuthi sihlale kukho njalo. Ngoba kuyingxenye yempilo yomuntu oyikholwa ukukhuleka. Siyadinga ukuthi selekelelane njengabangcwele kulesi sikhathi. Ngibona idwala elingokomoya. Idwala ukubukeka kwalo kuyilangabi lomlilo. Lifuna ukuhlumisa izinhlansi zalomlilo kulowo nalowo ongumntwana kaNkulunkulu, ozelwe ngomoya, ozelwe ngoKrestu. Ahlume umoya kuye kuvela inhlansana yomlilo. Sibe we right position ngoba sisesikhathini sokugcina. Sizokwazi ukubhekana nempi yokugcina. Manje sizobhekana nempi yokugcina. Kuningi okuzobe kwenzeka okubhlungu nokunzima kodwa ngale. Uyakhumbula ngiyakukhumbuza wathi ngikubuyise lapho kuthiwa ngobani laba abambethe okumhlophe. Kwathiwa laba yibo ababuya osizini olukhulu, kodwa khona into abayivumela eyodwa nje, ukuthi ingubo zabo zihlanzwe egazini lewundlu. Baphethe amasundu, kukhona bakuphethe. Uthi kwenye indawo mina ngiyisango, ongena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Siyadinga kulesi sikhathi lesi sikuso ukuthi silungele bonke ubunzima. Ayikeze ukufika inkosi kungakabi khona ubunzima obukhulu. Sidinga ukuba namandla anele okubhekana nobunzima besikhathi sokugcina. Ngabe yilabo abanye nje asebahamba, ngabe yilabo abanye abofakazi bethu labe sinabo kwelikamoya abalindele ukugcina kohambo lwethu. Ngabe abasamanga kwamampela ke bona. Ngabe banamandla njalo okwenza ukuthi lo sizi bandlule kulo. Ngoba sibekele okuhle kakhulu ebaphakadeni. Kumnandi kakhulu la siya khona kunala esikhona.
Kodwa masizenzeleni indawo emaphakadeni ngokuthi sigxile ekukholweni, sibe ngabangaxegiyo, sibe ngabangenazaba, nongabaza yahlwitheke kungathi emlilweni, akwazi uba namandla okugxila la emkhulekweni, ilapho esinamandla khona okuma. Konke ukusabisa okukhona, ukungabaza okukhona, isitha sinamaqhinga okuthi singabazise ukukholwa kwethu, sibe ngabantu abangamanga, sibe ngabantu abanyakaziswa ivunguvungu nje ezingenawo namandla okusichitha. Khumbula uthi yilowo owezwa lawa mazwi ami awenze ufaniswa nendoda ehlakaniphile eyayakha indlu yayo edwaleni, yathi mayiqeda yayishonisa, layithela imvula, kwabakona ikhukhula, kwavunguza imimoya, kodwa indlu kayiwanga ngoba ibisekeliwe phezu kwedwala elinguKrestu Jesu. Uthi singesabi, beka ngofile, bheka sekangophilayo. Unqobile nethuna, nemzimba yethu eyongena emathuneni, iyongena la kwanqotshwa khona. Ihambe yohlala la esavulelwa khona umnyango ukuthi uyophumula. The day ikhala icilongo, the day kuzwakala izwi lewundlu, siyovuswa kanye noKrestu, nokuphila kwethu kufihliwe kuyokwambulo kanye noKrestu. Then abanye bayokhanya njengeinkanyezi, abanye bakhanya njengesibhakabhaka. Kuyovuka kuqala abaphilayo, bavukele ekuphileni. Kuyovuka kuqala abalungile, hayi ngokwabo, ngoba bavuma ukulalela umoya wezwi lamandla kaNkulunkulu, bakwenza lokho kushiwoyo, nabo kwabenzela indawo emva kwalenhlupheko. Singalindele okuhle kakhulu emhlabeni. Muhle ngoba udaliwe, kodwa kunobubi ngoba khona isitha kuwo. Then masilungele ukubhekana nawo onke amaqhinga esitha. Masibe namandla okubhekana nazo zonke izimo. Sinqotshelwe ngamandla ngokomoya ongcwele. Ngomoya ongcwele sizonqoba. Ngoba sishiwanga siyintandane, sashiwa nomoya weqiniso, umduduzi, umluleko omangalisayo. Uthi uIsaiah umbuso uyawuba semahlombe akhe, wasishiyela umoya ozokwazi ukuthi usenzele indlela yokuphepha kuzo zonke inhlupheko kubo bonke umzimba. Masingamlalisini, masimvumeleni avuke ngaphakathi, akwenze lokho kufunwa uNkulunkulu ngathi. Nathi sivuma inhlupheko yokwenza kwakhe lokho kufunwa uNkulunkulu, ukuze abe namandla okuthi asenzise nathi okuhle, sizokwazi ukuthola umvuzo ngaloko kuhle sikwenziswa umoya ongcwele. Sizothola umvuzo masifika kuNkulunkulu. Owethu umvuzo ukho lapha, owethu umvuzo ukuJehova Sebawothi, umnini mandla onke. Siyomdumisa imini nobusuku, siyomdumisa imini nobusuku, kuyosula inyembezi. Udabukile namhlanje enhlizweni, ulinyaziwe, uphukile enhlizweni, khona umoya ongcwele. Mvumele ngedolo ukuthi akwazi ukukulapha enhlizweni. Veza lokulimala, ungavezi okunye mawuthandayo. Veza lobuhlungu obuzwayo, ungavezi okunye. Uveze lokho okuzwayo kubuhlungu. Mawuveza ngathi ingelosi iyagijima phezulu kwalobuhlungu, ifike la lobuhlungu obuqala khona, ekusekunenxeba khona. Ifike ingelosi ilaphe inxeba libuye, kuthungeke lokulimala. Then emva kwalokho ikhuphuke futhi ngalenhlupheko. Ithi ngicedile baba ukwenza umsebenzi. uNkulunkulu abeka indumiso kuwe, uzodumisa ngenhlupheko kunokudumisa ngokuhluleka. Asimvumeleni awenze umsebenzi wakhe. Uthi nisenokukhanya, kholwani ngokukhanya, ukuze nibe ngabantwana bokukhanya. Ngokuba buyezi bumnyama la kungekholwe umuntu khona. Sakhanya masizenzeleni indawo emaphakadeni. Sibakhulekeleni nabanye. Singabahleki, singabahlambalazi, singababizi ngamagama. Masibabizele emkhulekweni, ngoba njengoba kunalamagama afihla amagama abo,
kunegama elingenza amagama abo avele ngalamagama lawa abenza badeleleke kanti akusimagama abo. Kunegama elingenza bavele bona la emhlabeni ngathi thina esikhulekayo ekusithekeni, ngathi thina esikhulekayo emfihlakalweni. Sizobalanda labantu emfihlakalweni. Abanye abapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye bayaba, abanye bakhuluma ngezilimi. Bakhona njengoba siya kuma Easter nje bazobe baya kuma tavern, abanye balale ezitradini badelelekile. Lamagama lawa ababizwa ngawo kunamagama afihliwe emva kwabo, adinga ukuthi akhululwe thina esesikhululiwe kule nhlupheko yalamandla okwenziswa lokho kubi. Ithina sizobalanda. Asivumeleni aphaphame phakathi kwethu umoya weqiniso, avumela ingelosi engokomoya ishaya amaphiko phezukwethu isithinde, then sibone nokuthi sikusiphi isikhathi manje, ngoba ikhathi iphelile kwamambela. Selishonile ilanga, sekuzokhanya. Ubona ngenhlupheko mase kuzokhanya iba yiningi kakhulu inhlupheko ukuthi sekuzokhanya, sekuzokhanya. Asukumeni sibophe inkalo zethu, sime inkalo zethu ziboshiwe, sizokwazi ukubhekana nawo onke amaqhinga isitha esifuna ukusikhohlisa ngawo endleleni ukuze siduke siholeleke ophathe. Emva kwaloko sibe ngabosizi kunalabo benjabulo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amandla agcwele kakhulu entshumayelweni kamfundisi. Siyabonga kakhulu umfundisi ukusivuselela ngalendlela. Sethemba ukuthi ke nababukeli lapho bebukela khona bavuselelekile ngoba impela cha ongakaboni ukuthi ke isikhatha sisekho impela usephutheni. Kodwa ke namhlanje sikhona siyofakaza ukuthi ke ngempela isikhatha sisekho. Nathi sibe naso isikhathi sokudlala sadlala ukuthi manje usibona sesimatasatasa ngalezi ndaba. Akungoba kungukuthi ke namhlawumbe akusekho kunye singakwenza, kodwa ngoba sifumene umusa ukuthi ke nakuvela ukukhanya kusibonisa ukuthi ke sikuliphi hour manje, sikusiphi isikhathi. Yingakho sisebenzisa lonke ithuba esilitholayo ukuthi ke namasivuse nabanye. Ngoba nathi sivusiwe, nathi sikhulekelwe mhla sisebumnyameni, mhla sisekulaleni, mhla nathi siwulalisile umoya ongcwele ongaphakathi kithi. Siyabonga ukuthi namhlanje uwona obusayo, uwona ovukile ngaphakathi kwethu. Namhlanje sithi ke masingabeki kuthina kuphela lokho ukuthi ke ngoba thina sesivukile sekuphelela kithi, sifuna nawe uvuke lapho ekhaya. Mhlambe kuyokwenzeka ukuthi ke indlela osebumnyameni ngakhona uza uyi-understand lento esikhuluma ngayo. Kodwa ke sidinga into eyodwa nje ukuthi ke uyinikeze ithuba, unikeze umoya ongcwele ithuba, ngoba umoya ongcwele ungumfundisi. Uyena ozokufundisa, uyena ozokunikeza understanding ukuthi ke yini esikhuluma ngayo. Ngoba thina sikhuluma usibuka isiqu senyama, kodwa lokho esikhuluma ngako akusiko okwenyama kodwa okomoya. Ingakho kuzomela ukuthi ke nawe uvule inhliziyo yakho, uvumele umoya ongcwele ungene ngaphakathi kuwe ukuthi uzokwazi ukuthi ke ukwenze ukuthi ke uyi-understand lento esikhuluma ngayo, ivangeli lika Krestu. Ngoba uKrestu ithi incwadi ubengezile ukuzoletha inkolo noma ukuzoletha ireligion, kodwa ubezoletha ukuphila. Ubezosindisa ekudukisweni, ubezosindisa ekubhujisweni. Yingakho namhlanje sima ngegama lakhe, sithi kukubi kukuhle sizofakaza ngaye. Sisho sithi uyiNkosi futhi uzohlezi eyinkosi, futhi ekugcineni nesitha siyazi ukuthi ke uyiNkosi. Sizoguqa naso ngaphambi kwakhe uJesu, sithathe ijudgment yaso okuyi eternal condemnation esihogweni. Ingakho elwa ngako konke okusemandleni akhe uSathane ukuthi ke angabi yedwa kulomlilo aya kuwona. Uyawazi yena umlilo aya kuwona.
Ingakho efuna ukuthi kena ahambe nathi. Kodwa ke ngoba nina ningabantwana abalalelayo, ningabantwana abaziyo ukuthi kena kunoNkulunkulu, ngoba sesinitshelile ukuthi kena ukhona uNkulunkulu. Ufakazi ibona lokho esibekayo namhlanje. Vumela umoya ongcwele azokwazi ukuthi akuconfirmele ukuthi kena uNkulunkulu ukhona. Ukhona uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Ngizocela nje ukudlula nje ngiquote nje lapha yana ukuthi ke encwadini ukhona lapho uNkulunkulu athi ke nabantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ulwazi into esiyidingayo. And ubani ozosinikeza ulwazi? Umoya ongcwele. Akekho omunye, uyena esashiywa nawo ukuthi kena asibonise indlela. Kuwo konke esidinga ukwazi, asidingi uGoogle ukuthi kena sifunde izinto, asidingi isayensi, kodwa sidinga umoya ongcwele. Siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu nakumfundisi, sibonge nalethuba lubaluleke kakhulu uma kungukuthi namhlanje ubukele lo mbukiso. It is not by mistake. Ingoba namhlanje uNkulunkulu ukukhumbulile ukuthi kena namhlanje impilo yakho kumele ingasaphinde ifane. Impilo yakho kumele ithathe a different direction. And leyo direction udinga umoya ongcwele. Uwona ozokubonisa leyo direction, akusiyo mina. Ngoba nami ngisenyameni, nami ngiyaphambuka. Kodwa ke umoya ongcwele odingayo. Ngakho namhlanje sithi kena masikhulekeni. Silala sivuka masikhulekeni. Ukukhuleka iyona i-territory yethu. Ikhona lapho thina siswima khona kungekho nasivunguvungu esingamelana nathi, ngoba sisemkhulekweni njengenhlanzi uma ngabe isemanzini. Inhlanzi awusoze wayibona ehlathini, inhlanzi awusoze wayibona emgwaqweni, akukho ngaphandle kwasemanzini ngoba ikhona lapha amandla wayo ekhona. Nathi amandla wethu asemkhulekweni. Usathane wesaba kabi uma sikhuleka. Ngakho masingamjabulisi usathane. Masikhulekeni, kunzima, kulula ngazo zonke izikhathi. Sibonge kakhulu, sithemba ukuthi kena nizoba nephasika enhle nephephile. uNkulunkulu abe nani. Siyanqusela kakhulu egameni lika Jesu Krestu. Sizocela ukuthi kena sivane ngomthandazo, kakhulukazi ukuthi kena akukho mhlambe angathanda ukuthi kena akundlulise umfundisi okungaba amazwi akhe okugcina bese sigoqa ngomkhuleko. Hallelujah. Amen. Amazwi ethu okugcina athi sonke simelwe ukuhlupheka njengoba nenkosi yethu iyasibonisa ukuthi sihambe kanjani. Simelwe ukuhamba ngaleyo ndlela. Okumhlophe kithina sonke, umphathi wami njengoba sebekile waqhaza konke sekukithi. Manje okugcina sithi okumhlophe. Hallelujah. Sibe nohambo luhle. Amen. Baba wethu namandla, siyabonga. Sikhulekela. Siyabonga sonke. Ubukele namhlanje. Sicela ukuthi ke lenkulumo lentshumayelo esishumayile namhlanje ishintshe impilo yakhe. Imlungiselele ukuthi uJesu mhla efayo esiphambanweni evuka avuke kanye naye. Sicela ukuthi ube nabo uNkulunkulu ubakhusele ukuthi bangabakho bonke izimpilo zabo, akekho ngomuphasila labo bonke bangabakho. Konke lokho sikucela ngegama elamandla lika Jesu Krestu. Ingqondo yabo ivumelane nomlomo ukuthi uJesu uyinkosi. Siyabonga Baba, iba nathi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu, sibonge kakhulu. Nibe nosuku oluhle. Sithemba ukuthi ke nasophinde sihlangane ngokuzayo. Siyabonga.